Sibhambazi bosiphuca amafoni. Hayi man, nakwasibenzeka leyo nto na. Sikadlala ikugebengu ukuthi ngikhona na. Usiphuphu sendoda. Unamsebenzi walutho ngibuzeni. Ngike nomsebenzi walutho nginjalo kodwa kulungile. Ngiyayifuna yona imali yami kumele ungikhokhele. Ngikuthole ngisho isayinti elihlaza lodwaneli. Awuyena umzala kaMangubane. Umzala wami ngubani? Hayibo. Ngizama ukusiza mina njengomalume kodwa ngamukelekile kulungile angivele ngihambe ke. Hayibo. Ufike wasithembisa. Wathi if isiphuma imali sizothola imali equal. Mayiphuma imali usiphuthola enkulu kuneyethu. Ngeke mina lokho ngibhekana nawe. Sizwana? Ngakukhuluma mfunda mkanje. Yona ke into esishoda manje. Ukuthi ngithole ikhadi lasabela. Into engizogihleka. Ngibheke bhenke. No, let's. Angobaba, bra. I can't understand this, huh? Why would Baba be so unfair? Hani? Imali? Why niggas uthembe usabela usipho imali enkulu nathi bese thina sothola imali encane? Mhlawumbe ngoba ubebathanda ukudlula thina. Sisamazi. Cabanga ukuthi ungaloko sibuza imibuzo esingeke sikwazi nathi ukuyiphendula yabo. But doesn't it bother you? Kodwa kusizana ukuthi ule kuyihlukumeza anele. At least wena uzange uzuthole imali encane njengami. Iyekele yonke lento. Akhona ngiya-understand Asandile. Wena angeke kuze ubuhlungu indlela efanayo because at least wena uGumede, he's not your biological father, but for me. Ayibo anele uthini? Ngicela ungayithathi Asandile into efana enhlizweni yezo. Kodwa ngicela uzame ungi-understanda nami. Nami ngumuntu. Nami ngiyingane, nami ngiyafuna ukufana nezinye iy'ngane. Ngiyakuzwa. Hayi ngiyakuzwa. Indaba phela. Ma, Yini? ma, baba wami. Nanti ibhadi lami kusimuvuka. Umbuzo wani? Ubani ubaba wami? Awumazi manje baba wakho wena. Uzongivusa ekseni ngibuza umbhedo. Angeke ngikwazi mawucabanga ukuthi uGumede ubaba wami ngoba zonke iy'ngane zakhe lezi ayizalayo zonke zithola 250k and mina ngathola imali encane. Understand ukuzandile English uzandile sonke siyazi ukuthi English akaza lokho umuntu sonke siyazi but mina ma Wengane ngivusa ekseni kangaka uzongitshela nento ozongitshela yona. nonsense. Mina uma ngibuka mina ngathi selo baba wakho. Usho ukuthi wamchithela ma. Cause indaba ma mina ngizothola imali encane kunozo zonke ingane zasekhaya. Nama ngifuna ukwazi ukuthi ubani ubabana. Ngifuna kanjani ma ngizophuma kanjani ngantshela ukuthi Hamba ngiyamazi uyihle. Phuma la ngibheke. ngiyamazi uyihle. Imali. Ngifuna ukwazi ma ukuthi ubani haya. Wazi ngemali wena, wazi ngemali. Uhlangela la.
Wena uzonsabela ngathi ujabule namhlanje uma ucabanga ngasebenza lamaphilisi. Hayi mhlawumbe amaphilisi noma mhlawumbe uMahajuni akhona into amenzayo yona lapha. Kodwa mekhona uMahajuni njalo. Eyakhohlwa iyona yonke. Ngeke sikhohlwe indaba zoMahajuni. Manje njengoba sisazi ukuthi lo malume Mphumbulo akena wakaduma. Shuthi phela usakhona umndeni wakaduma lapha ngaphandle. La isithambisana ngala. Sinto esazijabulela nje ukuthi lo malume Mphumbulo sihambile. Sijabule nje lo malume obangisicefe usezihambelile wahamba. Hayibo, malume uhambile. Cha wele bengayena umalume uthi loya bekuyiqola nje. Hayibo, Thamsile uqonda ukuthini manje mase umalume beyiqola? Cha wele into eyenzakale lokuthi Umenzeni malume? Khonto eshilo? hawu cha bo. Ugogo mbambile. Ugogo mbambile washo ukuthi ngathi uyamazi waswakhumbula ukuthi kahlahle umzala kaMangubane. Hayibo Mangubane mana umzala kaMangubane malume. uMangubane emthumela ngaliphi umzala wakho azozenzisa ngathi umalume wethu ayenzi umqondo ke lento usuyisho kumina manje. Ngoba baba uMangubane ukhohlakele. Hayibo. Umngani kamama lokhuluma ngayo. Hayi shuthi sorry. Nkosiyami nilidinga into enganenze liti. Masisilento enenzakala phathwa noMangubane. Angifoni. Angithanda ngempela mase ucansi manje uzomjabulisa lento uthi wena uxabana nomngane wakho omkhulu. Ayisekho inhlonipho yazi ukuhamba kwamama la ekhaya nje sesiyazenzela manje masisi. Ingakho umama kumele abuye lapha ekhaya. Sizogcina sixabana nomakhelwane labazana noma bengasasizi ngisho usizo umakhe yazini futhi ngeThekwini mina ngomlando ngoba ngeke ngikwazi ukumelana nalento le. Hayibo. Bakwethu kufanele kusane ukuthi usabela ngahambi. Sizama kanjani maxoso wenza njani? Mina ngibona vula umtshela iqiniso ayikho into esoyenza bisha manje. Dlolo zinyoka semgodini. Hayibo usabela ngeze limele iqiniso nje. Yebo baba. Yama moto ke. Angikwazi. Thembi hamba ukhuluma naye. Khuluma naye ngithinje phela wona uyangidida ngaphela athi ukhona lapha esibhedlela wambona ngisabela wenza njani ngathi udokotela emthetho umama aseke emhlabeni. Lokucabana lokho enikwenza manje angeke kuze kusisize. Ngeke thola ukhema moto bengubeke lapha wetafula nje. Angikwazi ukuthi ukephi. Hayi yazini asikho isidingo vele esixabana kakhulu la. Mina nguthathi lokhu yangeza hambe lo. Hawu kanti Kudi. Hayi. Manam. Nasi siphela nguthola ukhiwa mangazi ngubekephi. Hamba uyolunga nawe awusuka kahle vele. Uthi ngilunge nami seThekwini kude vele endlini. Umancane la mfana wami manje samele ngiphuthume ke lapha ekhaya ihlase liyangidinga nje nginesimo esiphuthumayo kumele ngisithende impitsha. Ungihambisa ngedwa. Akulungile mngani wami ke ngizohamba ngedwa ngoba vele ufuna. Hayi cha. Shukela ngisiqiniseke sokuthi lento oyenza nobaba ingalinda ungayenza ngolunye usuku. Ingalinda. Ingalinda. Hayi ngalinda ngithi shuthi izolinda. Mfana mkusamba sobona iTheku nje. Sibone nezinto zaseThekwini phela. Hayi ke shuthi nami kuzofanele ngihambe. Hayi kwahle isikhwele. Ngiyabuya. Hawu athi ngigeze mfana nami ngiyolunga. Sihambe seThekwini futhi. Mase suplo buffalo ogeza. Usendlini. Hawu Ntwana yebhoza lalela phela kune-drip yami econsa-co engizoyinyisa abona Ntwana ngaleya drip ngathi ngufish ngiphume emanzini ngiyiconsa-co 5K nyana buka la 5K Ntwana. Yinhle yona kodwa 5K imali engasipho. Hawu ndoda 5K nyana mfethu. Ntwana yebhoza ngiyathemba umama ngeke aminde mfethu ngale nyuka. Ngiyajabula. Hey i-on kodwa mfana. Ukwanele. Oh, mama ukwanele uhambe early esikoleni. Bona mama le ndaba yemali futhi iyamgqugquzela ukuthi afunde kakhulu. Engalokho stress ukuthi uba uthola imali encane uba uthola imali enkulu. Mina ukubona kwami nje mama yena kumele focus esikoleni. Nami ngisa Asa ufunga. Yini ngifuna uqhamuka ugijima wenze njani? Ngiyaxolisa hlaso ukukuthusa lana khona into ebaleke edingisa ukukhuluma la. Yini khuluma? Baba siyahamba la siye eClermont noSabelo. Nini niyokwenzani lokho? Khona manje baba ungilinde lapha emotini le sihamba seClermont uthi uyobheka uMaduma.
Ucela embuzini, baba. Wena. Wena mfana. Ilungile lento yenza kusabela. Njengoba usabele gula nje. Wena usuwenza zonke lezi zinto kusaba ngosabela yakho. Ngiyazi baba, ngiyazi ukuthi lento ayilungile. Kodwa usabele baba akezwe amshini ufuna ukuhamba uyale koClement efuna ukuyobheka uMaduma. Ngazi ke nami uthi ngenze njani. Kahle hlela wena umuntu ohlanyayo. Wena umuntu ogulayo la ekhaya ngoba zonke lezi zinto ezenziwa usabela. Bathi ngabe uyayivimba. Hayi, ngihamba ngeClement. Baba ngizamela ukumvimba usabele. Usabele wenze njani? Ngithi ngimfihlele ukhili wathola isipele yena. Ayikho nami into engizoyenza ke baba. Ilungile niyafikayo eClement. Nayi iClement senifikile kuyona. Nizokwenzani? Zokwenzani? Icebo lami uthi bese ufika nje lapha eClement le ngimzulazulisa nje ngimdlalise le kude nomuzi kaGumede. Mhlambe ngizama ukukhuluma noThami fonele yathi ukumdidisa ke empijana. Animtholi kuMaduma eClement. Maduma akekho eClement usezulwini. Usabela akasafuni ukusuka eClement ngoba kuthiwa uma wakho useClement. Wenze njani wena? uThembu bezomfonela amtshela ukuthi usebuye lapha ekhaya. Afika la ekhaya usabela akekho uMaduma ekhaya. Usabela hlanye kakhulu wena wenze njani? Angazi baba ngizokwenza njani. Nami ngixakekile phela ngazi kumele ngithi. Ile nto engisho yabo ukuthi alikho leli tulo leli. Alikho leli tulo leli. Phela nasi baba sesiphelelwa amacebo senze njani ke baba? Siphelelwa amacebo ke manje. Tshelani usabelo iqiniso. Iqiniso kanjani baba? Usabela uhlanyiswa iyona nithi ngiqabela amanga. Usomtshela kanjani iqiniso? Udadewabo akafuna umtshela iqiniso. Uma samtshela iqiniso leyo nto izovela imkhubaze kakhulu emqonde nahlanye kakhulu kunakuqala. Cela embuzeni iyaphela yonke le nto manje. Manje uzofonela ugogo uGumede. Ngimcela nginikeze imvumo ukuthi usabele ngimtshele lonke iqiniso namhlanje. Baba kodwa hayi ngikubizela ngale yazi hayi bese hlala phansi yazi ukuthi sifuna sekhuluma bale awukahle hlala phansi hlala phansi yazi akuyona lento ecabangayo engibizele yona ikhiphe nje emqondweni wakho kahle kahle ngitshengiwe ngidinga usizo lakho. Dinga usizo lwami. Mina mangikufuna wena ufuni. Kodwa uyabona ukuthi ngiyafuna. Ukeje ngoba Uxoli nabafowabo. Yazi bese kusele kangaka ukuthi ngithole lento efonini kaSabelo. Bavele bayintshontshe ifoni. manje mina ufuna ngenzeni? Ngidinga ukuthi uthathe le foni kubona. Noma ngabenzani ke bona nginendaba. Ngoba awunalo uzwelo kodwa. Lo mfana lo uyahlanya, lo mfana mina ngiyeke yonke into engiyenzayo, ngiyohamba ngiyontshontshala nefoni yohlanya. Hayibo. Uqale nini kuba nozwelo wena? Ngoba lo mfana lo ulahlekelwe yonke into, ulahlekelwe umqondo, ulahlekelwe imali, yonke into yalo mfana imlahleke. Mina akuvumi nembe zami ngenza into enjalo. Hayibo. Mina ngilahlekelwe kakhulu. Yazi mina ngilahlekelwe u350 wami. Ngazolahlekelwa amamiliyoni phambi kwakho wabonile amamiliyoni engilahlekela kuzoba usitha nonosi manje Uyazizwa kodwa ukuthi uthini? Uyazizwa nje ukuthi uthini? Kisizwa kahle yabona lo 100,000 awanele ukuthi inkinga zikaSabelo lezi azenze kumina awanele ukukhokha lezo inkinga imali Uthi 100,000 100,000 100,000 yebo 100,000 imali yami kodwa leya hayi boshukela awu hlasa Hawu kunjani mfana wami? asaphila baba njani Siyaphila mngoni. ushukela babo ubephi Hayi ukhona ngaphakathi. Bengithi mfana wami ngiyesacela ukukhuluma nawe kancane la. Ish baba mhlasimbe ngakwazi ukuthi kulinde ngoba umuntu seshawe isikhathi anokuthi kusayibangana lapha eThekwini. Hayi mfana wami kuzoshesha ngizothi waqhaqa. Ayikho inkinga mhlawumbe ubaba ngangena ngaphakathi ngoba ngibona nezwi seqala ukuququbala ngaze likhemezelo ngaphandle. Ngiyeva. Beshukela hayibo isikhathi. Mngoni, la lento engizoyikhuluma nawe enzima. Kodwa kufanele ukuthi siyikhulume mfana.
Sabela kufanele uthi uye kule moto. Baba ukushiswa yini lokho? Ngoba mfana uma wakhe akeke kule moto. Ubaba uzingani ukuthi uma ke kule moto? Wemngoni. Ngihlasa. Uyangithemba. Hawu. Ngamthemba uhlasa. Sunjengobaba kumina nayo uhlasa yakwazi lokho. Uyazi mfana wami nami ukuthi ngikhonzile ngithi. Ingakho bekuthi mangabe kwenzeka inkinga eziningi. Ngenza isiqiniseko sokuthi ngiyaqhamuka. Hayi. Ngiyazi. Sabelo ukuzwe bangabe kuthiwa isihlahla esihle asidleli. Le uNkulumo mfana wami nokwenzeka mangabe kuthiwa kukhona umuntu osishiyile emhlabeni. Mhlawumbe umuntu ebekade ukuthi umkhonzile umphakathi noma ubekade enza kahle noma isemndenini noma ubenza kahle nje njengomuntu. Kodwa kolunye uhlangothi sike sithi mhlambe imbali ebiqhakazile uvele inqangi wase evele ihlwithe enzele ukuthi ingazi ibone. Into njengaleyo mfana meyenzeke kuma wakho. Uma wakho befana nembali eqhakazile uvele inqangi wathatha isinqumo sokuthi amthathe. Ithemba esinalo njengamanje ukuthi uma wakho uhleli noNkulunkulu uJehova emazulwini. Into engizama ukuyisho la Sabelo ukuthi bani wami uma wakho usenonyaka ashiye emhlabeni. Akekho. Ithemba lethu ukuthi ukwenza kwakhe kumenza ukuthi abe sendaweni enhle ezulwini. Okuyinkinga ngathi ukuthi yonke lento Sabelo ngathi ayingeni engqondweni yakho. Ngathi akufiki kuwena ukuthi ukwamukele. Kusho ukuthi mfana wami lesimo sifana nesimo sikababa wakho Reginald. uReginald Sabelo simfihle esikhathini esingangenyanga esidlule. Akekho emhlabeni uReginald mfana wami. Ingakho ngesonto edlule besikade senza umsebenzi wokujikijela lapha ekhaya kini. Okuyisiko lokusula inyembezi emndenini oshonelwe. Ngihle emotweni la. Sabelo mfana wami ngiyazi ukuthi lento ngikutshela yona konke kugcwala engqondweni yodwa kuningi. Kodwa sikhona ukusiza Abasibese. Yambo. Njengoba ngisho ukuthi ngiyaphuthuma. Sacela ukwehle imoto. Sabelo ngeke uzokwazi ukudrive imoto. Ushayela imoto. Enkulu inhlonipho. Sabelo. Sacela ubabele. Sabelo. Uthi wenzani? Awungiyeke. Wena ungangeslip. Yima wena. Yima la. Hibo. Yima la. Ucanga uthi wenzani? Uyabaleka. Wenza basilip. Ukhuluma ngani? Ngiyazi ukuthi ifoni kaSabelo kuwena. Nikeza.
Hibo Mangubane, sinasabalo sibaje inkunzi nje. Angiyafoni mina. Wenkunzi, wena oyihlelile leyo nto. Ayikho into enjalo. Ngithi ngikwenzelani ke lokho Mangubane? Sengavele ngithatha impilo yami nje. Impilo yami nje vele ngithi ngiyifaka engcupheni. Hayi wena, engcupheni yani. Wena otsotsi babili le ndaweni, obhuti bakho. Ngenzeka ukuthi into enihlelile leyo. Ngeke uzulimale wena. Ngeke sifone. Mangubane uphambanisa izinto. Ayikho ifoni enginayo mina. Lalela. Mangisilimi yaso. Ngimdala ukuba mdala kodwa ngiyakwazi ukubona umuntu omkhulu ukuthi ongesilimi. Hayibo, uhlangana phezulu. Mangubane uyenzani? Uzama ukungitshontsha isikhwama. Usala leli. Usala wena. Ngiyisala kanjani kube nguwena oxoxa isikhwama sami? Ye wena. Mangubane yini ngempela into ngithemini kapha namahloni wena. Lalela. Wena lo muntu omvunayo wazi ukuthi uyinyoka kanjani. Inyoka enkulu wena. Enamakhanda usabeni wena. Amaphoyisa ayazi ngawo ukuthi unomgulukudu wena. Ngikuvelile icala ukuthi uzamtshitsha ifana sabelo nokuthi uthumele lo bhuti wakho leya uzawuzama ukusiqola. Uhlangana naphi? Ngisidamu mina. Ngisidamu mina. Awuye isikhwama sami. Yeke. Uzolala nontanga yakho, uzolala nemgulukudu efana nawe wena. Ngitshela uyajele nasi wena. Sama namaxoxa. Yahlanya wena. Yini nina ningibuka nje? Ngihlakani? Mangubane sohlala ukufa la. Siphinde futhi ashintshe. Yazi ngiyogogo nonyaka nje. Hayibo. Mama.